Ake nginamukele ekhaya lethu la esichaza khona amaphupho. Uma wukuthi-ke umusha kule channel, bengicela nje usisize ushaye usubscribe, ucele phela nabaseduze kwakho ukuthi besubscribe nabo ukuze sizokhula ngoba la ekhaya sisiza wena nawe usizakale, siyasizana. Uma ukuthi le video uyibuka ku-TikTok, ngicela phela uthathe inamba kwi-bio usibhalele-ke ku-WhatsApp wethu ubuze iphupho. Kuma-comment ngibonile-ke khona obuzile ukuthi ukuphupha upheka, omunye wathi ukuphupha udla. Ngabe-ke lokho kubika ukuthini empilweni yakho? Namhlanje ngizonichazela kabanzi ngalokho. Ake ngisho lokhu-ke kubalulekile, ake ngikhulume nje kahle kahle ngokubaluleka ukwazi amaphupho akho. Kubalulekile ngoba abadala indlela abasuke bekubonisa ngayo izinto ukuthi kahle kahle empilweni yakho kwenzakalani. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi-ke unesiphiwo phela, hhayi ngoba mhlawumbe bekubonisa nje kuphela khona abakubonayo ngawe, khona okufumbethe. So kubalulekile ukuthi njalo uma uphupha uphuthume uze kule channel uzocinga leyo video enempendulo ubuke ukuthi kahle kahle ibika ukuthini empilweni yakho. Ake singene-ke la ukuthi-ke asho ukuthini amaphupho ngokupheka, nokudla, nokuphuza. Lokhu-ke kuhlanganisa ukuthenga ukudla futhi kakhulu, utshwala, ikhofi, ubisi, itiye, namanzi uqobo. Amaphupho ngokuthenga ukudla. Asike sithi-ke manje uthenga nje ukudla. Uma uphupha ukuthi-ke uthenga ukudla, lokho kusho ukuthi-ke kukhona into ozoyithola maduzane, ikakhulukazi uma-ke kungukudla okuphekiwe noma okuthengwe kudlelwe ekhaya, kwathengwa kwadlelwa ekhaya. Amaphupho ngotshwala besintu ayibika lokuthi idlozi lakho lijabulile kakhulu ngendlela eyisimanga. Lokho-ke futhi kusho ukuthi noma ngithi kubika ukuthi kukhona okuthile okumele ukulungise okuqondene nomsamo wakho. Ngakho-ke kubalulekile ukuba-ke uqaphele indawo okuyo nabantu osuke unabo kulelo phupho osuke uliphupha. Isibonelo nje, ake ngithi kanjena, uma uphupha uphuza kuleyo ndawo kukhona nengane oyizalayo, lokhu kungaba nje isixwayiso sokuthi kusamele uyenzele umcimbi wokuyibika emsamu ngendlela efanelekile leyo ngane. Kungaphinda-ke futhi kube-ke ukukukhumbuza ukuthi-ke kusamele uyenzele imbeleko leyo ngane uma-ke ubungakaze uyenzele ngaphambilini. Ikakhulukazi uma nje kuyingane yokuqala. Uma uphupha uphisa utshwala, lokho kusho ukuthi maduzane uzovakashelwa ngumuntu osuka kude kakhulu. Uma uphupha uphuza utshwala noma-ke endaweni yokuphuza ulapho, lokho kusho ukuthi-ke uzokwenza okuthile okuzodalela-ke isitha, okuzokudalela izitha maduzane nje. Incazelo-ke yaleli phupho engilishilo lokuphisana utshwala liyaye-ke futhi ngokuthi ungubani wena-ke ophisana ngalo lobo tshwala ephusheni. Uma uphupha ukuthi-ke uphisa utshwala ube uyindoda, lokho kusho ukuthi maduzane nje uzovakashelwa ngumuntu okade wamgcina ukumbona. Uma kuyikuthi-ke ungowesifazane, kungasho ukuthi-ke uyivila futhi kufanele-ke uzame empilweni ngaphezu-ke kwalokho okwenzayo.
Ake sithi-ke manje uphupha amaphupho ngekhofi. Uma uphupha ukuthi-ke uphuza ikhofi, lokho kusho ukuthi-ke kuzokwenzeka izinto ezimbi maduzane. Kokunye-ke kuke kubike-ke ukuthi abadala badinga ubenzele itiye. Ake sithi-ke manje uphupha ngobisi. Uma uphupha ukuthi-ke uphuza ubisi, lokho kusho ukuthi uzoba nenhlahla futhi kubike ukuthi-ke abadala badinga ubenzele netiye. Amaphupho ngetiye. Uma uphupha ukuthi-ke uphuza itiye, lokho kusho izinto ezinhle ezizayo kuwena. Kuphinde kubike ukuthi abadala badinga itiye. Ukuze-ke lezi zinto ezinhle ezizofika kuwena, kuzomele uwenzele abadala itiye. Amaphupho ngamanzi. Uma-ke ukuthi uphuza amanzi, kuyinhlanhla enhle. Uma nje lawo manzi ingilasi igcwele futhi amanzi ehlanzekile. Uma uphupha amanzi anodaka, lokho noma ingilasi ingcolile ifile, kusho ukuthi uzolahlekelwa into ebalulekile maduzane. Kanti-ke uma uphupha amanzi ahlanzekile, phakathi kuko kukhona inhlanzi kanye nenyoka, lokho kusho ukuthi izinto zakho ziyakhanya noma zimhlophe. Ukuphupha amanzi angcolile futhi ayizikhukhula kusuke kukhomba ukukhulelwa okungaba kuwe uma-ke ungumuntu wesifazane noma kube kumuntu osondelene naye. Kepha uma ehlanzekile kusuke bukuthi-ke kusuka ibhadi. Amaphupho ngesinkwa. Uma uphupha udla isinkwa, kusho ukuthi kuzokwenzeka izinto ezinhle kuwena futhi uzophumelela empilweni. Kodwa uma udla isinkwa esinezinhlamvu eziningi, lokho kubika ukuthi kungenzeka ukuthi-ke ubhekane nesikhathi esinzima emsebenzini. Amaphupho ngekhekhe. Uma uphupha ukuthi-ke udla ikhekhe, kusho ukuthi uzoba nenjabulo empilweni yakho. Amaphupho ngoshizi. Uma uphupha ukuthi udla ushizi, lokho kusho ukuthi ukushesha kwakho ukuthukuthela nongakwazi ukulinda kuzokufaka ezinkingeni. Kusho ukuthi kuzomele-ke ubekezele. Ukuphupha amaqanda. Uma uphupha ukuthi udla amaqanda, lokho kusho ukuthi uzoba nempumelelo emsebenzini noma esikoleni uma umuntu ofundayo. Kodwa amaqanda uma ebolile, lokho kusho ukuthi kuzoba nenkathazo empilweni yakho. Leli phupho incazelo yalo ingahlukaniseka kabili kuya ngesimo sawo amaqanda ukuthi asuke enjani. Ake sithi-ke manje uphupha nje amaqanda ephusheni uwabona efile. Lokho kusho ukuthi-ke ukungaphumeleli kulokhu-ke osuke ukuzama noma ngithi obuhle osukuqala ukwenza nje empilweni yakho, mhlawumbe umsebenzi, ibhizinisi noma uthando, njalo njalo. Ukuphupha amaqanda angafile noma-ke asechamisele, lokho kusho ukuthi-ke ukuphumelela kulokhu okwenzayo noma-ke usezinhlelweni zokukwenza. Abukho ubungozi obuzokwenzeka. Amaphupho ngofulawa. Uma uphupha upheka ngofulawa, kusho ukuthi izinkathi ezinzima zingehlela umndeni wakho maduzane. Ukuphupha ngoju. Uma uphupha ukuthi udla uju, kusho ukuthi uzobusiswa ngenhlanhla nentuthuko.
Amaphupho ngojamu. Uma uphupha ukuthi udla ujamu, kuwuphawu olubi, ngaphandle-ke uma uzenzela lowo jamu. Uma kunjalo, impumelelo nentuthuko. Amaphupho ngojeli. Uma uphupha ukuthi udla ujeli, kufanele uqaphele ngoba kungaba nengozi empilweni yakho, ikakhulukazi eyomlilo. Amaphupho ngamasi. Uma uphupha ukuthi uphuza amasi, kuwuphawu olubi uma ebolile futhi kungenzeka ukuthi-ke uxabane nophathina wakho. Uma uphupha amakinati. Uma uphupha ukuthi udla amakinati, kuwuphawu lokuthi nempilo nentuthuko emnandi. Uzoba nempilo emnandi nentuthuko, kodwa-ke uphawu lesikhathi esinzima uma ebolile amakinati. Ukuphupha ngerayisi. Uma uphupha ukuthi udla irayisi, kuwuphawu olubi futhi kusho ukuthi uzoba nezinkinga maduzane. Ukuphupha ngosawoti. Uma uphupha ukuthi usebenzisa usawoti, kuwuphawu oluhle futhi kusho ukuthi uzophepha abanye behlupheke. Amaphupho ngesobho. Uma uphupha ukuthi udla isobho, kusho izinto ezinhle ekusaseni lakho. Amaphupho ngoshukela. Uma uphupha usebenzisa ushukela, lokho kusho ukuthi awuzukuba nezimali empilweni yakho, angeke ube nemali eyanele. Ukuphupha ngamaswidi. Uma uphupha ukuthi udla amaswidi, kusho ukuthi uzothola izindaba ezimnandi noma isipho. Uma uphupha unikezwa amaswidi, lokho kukhomba inhlanhla. Imvamisa-ke lowo umuntu okunikezwa amaswidi kusuke kungumuntu omaziyo futhi osondelene naye noma obesondelene nawe ongasekho emhlabeni. Inhlanhla oyithola kulokho obuvele ufisa ukukwenza. Kepha kwesinye isikhathi leyo nhlanhla isuke ingabhekene nawe, kodwa-ke isuke izoya kwelinye ilunga lomndeni wakho noma omunye wabangani bakho. Izibonelo zohlobo lwezinhlanhla: ukuthola umsebenzi, umklomelo othile noma ukukhushulwa esikhundleni. Amaphupho ngokolo. Uma uphupha ukuthi ubona ukolo, lokho kusho ukuthi ibhizinisi lakho lizothuthuka futhi uzothola zonke izinto ozithandayo. Amaphupho ngembiliso. Uma uphupha ukuthi usebenzisa imbiliso, lokho kusho ukuthi kunemali ongayilindela ezayo maduzane. Ukuphupha ngokudla. Ukuphupha udla kungasho into enhle kanye nengeyinhle ngempilo yakho. Uma uphupha ukuthi udla ukudla okumnandi, uzothola injabulo nempumelelo empilweni yakho. Uma ungowesifazane ongashadile, kusho ukuthi uzoba nezinkinga nelobolo lakho. Uma udla ekamereni ukudla, lokho kusho ukuthi-ke uzokwenza umngani omusha maduzane. Uma uphupha ukuthi-ke udla kangangokuthi-ke uzizwa ungaphilile, lokho kusho ukuthi uzohlupheka ngakwezimali. Enye incazelo-ke ngokuphupha udla. Uma uphupha udla, usuke udliswa ngephupho. Uma usudlile ukudla ephusheni, lokho kusho ukuthi khona osuke
khona ukuthi-ke idliso lingenile ngaphakathi kwakho. Kanti-ke uma uphaphame ngaphambi kokuthi udle lokhu kudla kuba ngcono. Lokhu kusho ukuthi alingenanga lelo dliso. Amaphupho ngendlu yokudlela. Ukuphupha usendlini yokudlela udla. Lokho kubika ukuthi esikhathini esingakanani kukhona abantu ozohlangana nabo. Kuthi isiphetho sokuhlangana nabo nokuba kube nomngane ozokhandeka. Leli phupho liyafana-ke nokuphupha imvulophu ngokwencazelo yalo. Kanti-ke uma uzophupha usendlini yokudlela kodwa-ke ube ungadli lutho, lokho kungase-ke kube yibika lokudlula emhlabeni kwesihlobo sakho. Mlaleli, uma ukuthi umusha kule channel, ngicela ungakhohlwa ukushaya usubscribe, ucele-ke nabanye bezo-subscribe, bese-ke ushare ilink, bese uyabuza la kwi-comment section ukuthi ngabe-ke iliphi iphupho wena ofisa-ke sikuchazele lona, nisale kahle.